Hello everyone. Hope you're right lakho lihamba kahle. Today ke sizobona uKhuzani esichomela ngokuthi yena uphuma eAmerica nangokuthi akasazi lutho ngezinto zala eSouth Africa. Asambe ke sombukela ke ngiyacela ukuthi uma ukuthi uyaqala ukufika lana ushiye usubscribe ukuze ungaphuthelwa ama-video afana nalawa ke. Ngingamoshela isikhathi sakho ke asambe siyombuka. Yes, can you sign him in? Yes, because I'm from America. So this guy. From America. He's from America. Yes, I'm from America, guys. So I don't understand South African English. Yes, I'm sorry about Cheshire. What is that? Lapho ke lasuka la hlala umculo nje ungayijabulele into oyitholakalo la nje. What's that? Hayi boy. Can you translate that song? Okay. Don't be happy. With something you get it easy. Yeah. Just work hard. Okay everyone, uyibonile ke ivideo yakhe ku uKhuzani esichomela ke umzwela nje ukuthi nje ubeyidlalela esichomela. I hope ukuthi u-enjoyile ke ivideo. If uyi-enjoyile ngiyacela ukuthi usmash leyo like button, uphinde usmash naleyo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Ungakhohlwa ukukhomenta nombono wakho kulolu daba. Bye.